bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda umsindo othi q. Niyawubona ke bafundi ubhaliwe lapha umsindo othi q. Iqhude leli bafundi, iqhude ke inkukhu yesilisa. Iqhude ke liyaye libe nalokhu phezulu lapha ekhanda esikubiza ngokuthi isiqhova. Isiqhova seqhude ke lesi. Bese siba nanawu umqhele. Umqhele ke lona bafundi siyawubona umsindo othi q lapha egameni elithi umqhele. Umqhele ke baye bawuthwale ekhanda ke onobuhle, kwesinye isikhathi noma kuwumuntu onosuku lokuzalwa, i-birthday yakhe, uyaye athwale nanku umqhele ekhanda. Siyawubona ke umsindo othi q egameni elithi umqhele. Bese ke bafundi siza la emagameni ethu ke anomsindo othi q. Iqhude. Siyawubona ke umsindo othi q egameni elithi iqhude. Isiqhova. Siyawubona ke umsindo othi q egameni elithi isiqhova. Qhamuka. Siyawubona futhi umsindo othi q egameni elithi qhamuka. Qhaqhazela. Siyawubona kumsindo othi q uze uphinde ke kabili ke lapha egameni elithi qhaqhazela. Umuqhino. Nanko ke futhi umsindo othi q egameni elithi umuqhino. Iqhubu. Nanko ke futhi umsindo othi q egameni elithi iqhubu. Qhakaza. Nanko ke futhi umsindo othi q ekuqaleni kwegama elithi qhakaza. Bese ke bafundi siya lapha ke emishweni lapho sisebenzisa khona amagama analomsindo othi q. Umusho wethu wokuqala ke uthi iqhude likhala ekuseni. Nanko ke futhi umsindo q. Umusho olandelayo, sivuka siqhashe uma selikhalile. Nanko ke futhi umsindo othi q egameni elithi siqhashe. Nali iqhawe liphethe izikhali zalo. Nanko ke futhi umsindo othi q egameni elithi iqhawe. Umusho olandelayo, libashayile lapho kuliwa. Siyaqhubeka ke nemisho yethu. Baqhathiwe base beshayana. Nanko ke futhi umsindo othi q egameni elithi baqhathiwe. Umusho wethu wokugcina ke uthi iqhawe lifake uphaphe. Nanko ke futhi umsindo othi q egameni elithi iqhawe. Isifundo sethu ke siyaqhubeka kule ncwadi. Zitholeleke mfundi le ncwadi yakho, uzifundele, ulandele lezi zifundo zethu. Ungayithola incwadi yakho kuSimphiwe enombolweni ethi 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe lena atholakala kuyona. Na kuNozipho futhi yatholakala le ncwadi enombolweni kaNozipho ethi 083 317 1289. Siyacela ke bafundi nizilandele njalo lezi zifundo zethu, ziyasiza lapha kwa YouTube. Nichofe usubscribe, nichofe ulike. Siyabonga bafundi, sobona nesifundweni sethu esilandelayo. Nisale kahle kwanamuhla.